Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana ithinta udaba oluthinta ukudubula ke laphana ehostel la kwamashu ke laphana wengane zakwethu. Kuqinisekisiwe ukuthi bawu6 abadubulekile ke laphana wengane zakwethu, kodwa ke besingakezwa ukuthi bangaki abashonile kulabantu abawu6 ke laphana wengane zakwethu. Amaphoyisa nabezimo eziphuthumayo bakhona kule ndawo yesigameko njengamanje ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, ucindezele subscribe, cindezele nebell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha.